Kodwa uyamazi lo muntu basho uLindi Mfokafekayo umshana wami madoda sanibonana kodwa uyamazi lo muntu okwazi ukukhuluma nawe edakiwe akuphoxe akutshele zonke indaba akhulume yonke into ayithandayo kodwa futhi eyiqiniso ebese yavuka ngakusasa sezoxolisa yabo lo muntu usekushilo wathi awuna lutho awuna nkomo awuna mbuzi awunandlu wena umahlalela nje akusho nje akusho athi uyisehluleki asho nje izinto eziningi ebese ngakusasa bese ethi hayi ngizoxolisa mfowethu ngizothiwa ngikhulume kabi lapha bese ngenziwa utshwala kanje noma ngaxolisa kodwa ireality ithi konke akade kusho kuyikho konke ukuphoxa ngakho izolo kuyikho so noma ungamxolela kodwa izohlala isho lento ukuthi awunayo indlu vele awunayo vele uzosho lo muntu uthi bethi umahlala ebhuquze ekhaya nje awunalutho wena uyathengelwa ngisho izinto noma ngaxolisa ngakusasa kodwa iqiniso lithi usuke ekhuluma into eyiyona manje mina ngike ngimangala ukuthi ngizoxola ngithini lapho ngamxolela ngumthini mina ngisho athi owakwethu ngisho ngathi umngane kodwa ngingaxola ngithini ma umuntu engitshela ukuthi wena awunawo ngisho imoto hamba ngenyawo so ngizothini mase uyaxolisa uqonda ukuthini uqonda ukuthi nginayo nemoto manje so ziningi izinto eziyayishiwa abantu ebese ethi uyaxolisa yazomnyuka kumuntu esensitive akhulume mhlawumbe ngomntana wakho nje athi ayisuka lento ezalelwayo ngisho izingane kuyona ngisho ingane yakho le onayo yabo noma ngavuka azoxolisa ngakusasa kodwa izikhona izinto esizoqala nokuyinothisa ngalengane ukuthi umfowethu noma usibani ubekuthatha ukuthi lengane akusiyona yakho so uzoqala uyimonitor ngisho ngathi bamba iplate ingane liphunyuke life lethi phihli isho inhliziyo ukuthi ubeshile umfowethu ukuthi lengane akuyona lekha ngoba uyakulimaza emoyeni so baningi abantu abasilimazayo emoyeni ebese umuntu ezocasha ngotshwala ethi hayi benziwa utshwala benziwa ukucasuka kodwa iqiniso lithi konke asuke kusho kusuke kuyikhona manje ngiyibuza ukuthi mina ngamxolela kanjani umuntu onjalo engazi ukuthi konke akade kusho edulala phandle wena awunandlu wena qinisile ayikho indlu awekho amandla so njobe seqhamuke sexolisa manje sethi uyaxolisa ngale nto ayishilo isikhona nini so ziningi izinto ke bafowethu esiyayisikhuluma esidakiwe nabantu abayikhuluma bedakiwe bengazi ukuthi noma ungayixolisa zihlala ziwumaka waphakade cishe kufane nawo umzali nje khona abazali abakhuluma kabi aqhathanisa izingane zakhe athi ungcono ngisho sibanibani kunawo esho ngempela engcono sibanibani bese ethi ingane yami ngiyaxolisa ngikhulume kabi izolo but uqinisile umfowenu ungcono ziningi izinto anazo umfowenu angcono ngazo ngoba uyena so noma ngaxolisa umzali kodwa usuke eqonde khona ngempela ukuthi kuyikho lokho so ake nikadeni ke abantu abadakiwe ukuthi mina nje anginasikhathi ukuthi ngavuka ngixolela umuntu mina ngakusasa ekade ekhuluma izinto ezingiphatha kabi ebese ngakusasa besethi hayi bengenziwa utshwala wenziwa utshwala kanjani ungichwenza ngezinto noma ungidela ngezinto engizona ungigcona ngento vele engiyiyona ngqongqongqo ikadeni bafuthi lonto leyo yabona mase umuntu eyisuka kahle wena lento efetshela umfazi le yabo bese kusasa futhi ngikhulume kabi ngizothi ngikhulume kabi nanongomakoti nangomakoti ngikhulume kabi ku izokudla leyo nto leyo ukuthi ukuthathaphi yebo uyaxolisa kodwa ukuthathaphi shuthi mina ngisilima la ekhaya khona izinto abazaziyo la ekhaya ezenziwa umngame engingazazi so uyaqala uyacinga uyabheka iqolo mhlawumbe usho ngalithola iphushana lencane so uyaqhathanisa ukuthi kanti umfowethu besho lokho noma usibanibani besho lokho zikadeni izinto enikhuliswa utshwala kodwa zibo zisala ziyisilonda saphakade kumuntu mina ayengize ngixolele nje izinto ozoyikhuluma udakiwe eziyizo khuluma izinto uheme ungiqhathanisa nento engekho ungibize ngesigwili ungibize ngesoko okungcono ungigoqa ungikhohlise ngezinto engaziyo ukuthi azikho bese ngimuntu umfowethu bedakiwe kumele ukuthi nansi yakwethu nansi ukuthi enemali hayi isigwili ngana ngamama ulungile ke lowo muntu noma ngesona isigwili kodwa ngeke ngicasuke ngibona ukuthini behenyiswa utshwala ekhuluma izinto ezinjani ezingekho hayi izinto ezikhona uyavuka ngisasithi usiyaxoliswa ubekhulunyiswa utshwala kodwa ebesho khona ngqo sehluleko namfowethu awunambuzi awunankomo awunangisho inkukhu wena uyozufu nje anginankukhu ngempela anginambuzi anginankomo ngakusasa umfowethu sethu siyaxolisa sezikhona nenkomo sezikhona nembuzi nenkukhu senginani so ezinye izinto iyona indlela abantu asoke bezozethula ngawe ku utshwala beyakwazi ukukhulumisa umuntu izinto ahlale beyikhuluma bephila engenayo icourage noma amandla ukuthi ayikhulume nawe kodwa ngenxa katshwala useyikhulumile uyavuka ekuseni sethu siyaxolisa cha idlozi liyakhuluma nangabe utshwala nje